Dubula Mbatha. Bambela mfana wami. Bambela Dubula mfana. Afowethu ngiyanibingelela nonke eMzansi Afrika. Nama TikTokers nje wonke ngiyanibingelela bafowethu. Bafowethu bengazi ukuthi Dubula ngispenda iweekend yami nayo yokugcina kulomhlaba. Bengazi mfowethu. Mhlambe ake ngisummarize nje bafethu kancane ngempilo yami noDubula. Ngesikhathi esincane uDubula ngimazi. Izinyanga nje ezimbalwa. Sazana nensizwa. Ngathanda ubuqotho bayo. Ngathanda ukuthi indoda engazenzi into engasiyona. Ngathanda ukuthi umfana olithandayo ekhaya. Ngathanda ukuthi umfana ozazisayo ingane zakhe. Ngathanda ukuthi insizwa emazisayo umuntu wesifazane ethandana naye. Akagcinanga bafethu lapho ke uDubula okwazile ukuthi angithathe the other day angise ekhaya kubo la eFosloras bazokhumbula umthiya ngafika eFosloras ngaze ngahamba ebusuku kunomsebenzi owawukhona I think kwakuhlatshwe inkomo ezimbili enye safica ihlatshiwe enye yahlatshwa ngalelanga leli esasifike ngalo bafuthu saphila noDubula futhi kwamnandi ake ngifast forward eke sengibuyela kule weekend alemali kuyona ngomgqibelo mhla ka7 ngicele uDubula mfethu ngicela mfethu uthi ungiphezele siyo service ngifuna ukuyoservice imoto le iRanger athi uDubula ayinkinga udlule ungithathe endlini nangempela ngidlule ngimthathe endlini ngomgqibelo sambeni siyo service imoto eCenturion ilapha enze khona le video le ethi sengihembe mfowethu ngize ngithi namahamba mvuka mthiya kade angazi ukuthi ngiyamvalisa umngane wami lapho ke sasuka lapho ke sawudla inyama endaweni okuthiwa iSedovers bazokwazi lapha eOliven ngase 37 sadla inyama noDubula sasuka sokuntambama lapha la sokushaya ngisho upast 7 so lokho sihambe ekseni la hayi sibuye ngimshiye endlini ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini the following day ngangisebenza ekseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka8 ngivuke ekseni ngihambe ngiyemsebenzini mangibuye emsebenzini no ngisebenza u8 to 5 8 to 5 6 to 6 ngiqala izolo ngomsomloko mangibuya ngehla ngoM1 afona uDubula ngesonto mgibo kuphi ngimsebenzini ndoda oza la kimi ukuphi ngisejulisi Dubula mfethu angikwazi ndoda ukuza lapho ke izingane nangomgqibelo angihlalanga nazo mfethu ngicela ndoda ukuthi ngihambe ngiyohlala nezingane ngicela mfethu ukuyobona izingane mfethu kunezinto kumele ngidlule ngiyithenge esitolo before kuvalwe mfethu athi mgibe uyafuna ukuza kimi noma ufuni kwanzima bafowethu ngathi okay ndoda ngeke ngihlale athi ngifuna ukudlisa inyama ndoda yabona ngithi mfethu isifine ke ngiyeza ke ibe wosa ke ngiyeza ke mfethu ngeke ngihlale kodwa ndoda anginike location yakhe I remember very well ngasuka kuM1 ngajoin M2 kuM2 nga off ramp ngomgwaqo kuthiwa uMaritzburg ngazi uMaritzburg Road or what ngoff ramp ngawo ngibheke kuDubula mangifika ngimthola usejulisi lapha ngaseparki Dubula mfethu wala ndoda futhi wena engabe mfethu uyahamba phela mfethu kube ukuthi ngifike mfethu inyama sewuyosile ethi hayi fusekho wena man hawu asambeni angene la emotweni yami ngahamba ngale isitulo nasi lesitulo esilokho satshekiswa uDubula kanje kugcina ukuhlala uDubula la usitshekisela kanje wangena wahlala kuso sahamba imoto yakhe bishayelwa umfana kubo omnyama uKhumbulani emotweni yakhe wangena uKhumbulani nanomshana wakhe ongathi uyisiqoqanyana nje omnyama sahamba saya kwa Steve ngicela ukuthi mfethu engabe ngifika mfethu sewenza yonke into ndoda
but kumele siyoqala manje ukuthi silokhuzana kwa Steve ngangena ngihlanya kwa Steve sa-order inyama ngathathi inyama ngayinika umuntu osa bafethi abazi kwa Steve bokwazi kunendawo yoku-order nendawo yokuhlala abantu mabehla nendawo yokosa ngale ngaya straight ngawunikeza umuntu owosa inyama mfowethu sicela mfethu usosela lapha mfethu sabuya sinadubula sangena emotweni yami le ngikhumbula kahle ngangivule umnyango ngihleli kanje ngangibeke unyawo la kanje udubula ehleli la evalile ngale mina ngibeke unyawo kanje sahlala senze call naye kunomuntu esasemfonela naye so2 samfonela saphuma la emotweni ngathi dubula mfethu sokulate my ndoda asehleni mfethu hamba uthenga uphuthu no drink mina ngisawulanda inyama ngale bese siyadla ndoda saphuma la emoto esinalo dubula ngo10:06 ngesonto mhla ka 8 saphuma emotweni 10:06 pake phambi kwa Steve mangiphuma mina ngihambe nomshana wakhe udubula omnyama wesiguqa sibheke ukuyolanda inyama udubula ngene esitolo ungena uhamba nobani nomfowabo ukhumbulani nomfowabo kaNtsele nomunye umjito uhamba ngepholo emhlophe oyiparamedic bangena abawu4 bangena mina ngawuthatha inyama ngale remember siphume emotweni ngo10:06 awushayanga u13 minutes past 6 ngezo sibhamu siqhuma ngale ngezo sibhamu siqhuma ngale afuthi niyazi ukuqhuma kwesibhamu kuba naleyo lonto nje evele ifike iclick kubantu seyithuka sonke esasingale kule ndawo eyoswayo awushayanga u13 minutes past 6 awazi ushaya uma siqala sithi ngiyaphuma sibheke khona mangithi udubula mangithi hawu ukhumbula shuthi ukhumbulana ubebaleke suka kudubula eza bafethu abazi kwa Steve usuka la kwi counter uze ngala uma ngiphuma nje le ndawo ehlala kuyona mangithi ukhumbulane wegqoke iskipa esesemhlophe umfana wakwadubula kuthi ujule ukhumbulane okoqala nje kungafiki ukuthi mhlambe udubula cause amehlami ngathi ngaqhamukela kwi passage le la kwa Steve ukhumbulane phela lo bafowethu khumlane uyakhala umfana incane ngane mangithi udubu zavele zehle inyembezi same time zavele zehle inyembezi same time bafowethu ngizothi emndenini wakwa TikTok abantu bakwa TikTok umndeni wakambatha wonke nobhuti bakambatha bakadubula engikhulumayo nabo nengakhulumi nabo umuntu othandana nodubula zingane zikadubula ngifisa ukuthi dudu umndeni waka TikTok bantu abangaqhamile la kwa TikTok esingabazi bafowethu dudu madoda ayibencane bafowethu ayinhle lento bafowethu ayibencane bafowethu kusuka ngesonto into ebengiyisebenza izola ngazi ukuthi bengisebenza yini namanje ngoba ngivuka nje ngiyemsebenzini angazi ngiyokwenzani nakhona ayikho into evumayo akwenze kulutho ngithi dubula mfowethu ngiyohlezi mfowethu ngikuthanda ndoda isibindi sakho kani yakho uthando lwakho obonalo ngomndeni wakho ngiyothi kubo bonke bafethu udubula abonile ndidudu kubona bengazi mngane wami ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona ufa bengazi ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona mfethu uhamba kulomhlaba benginawe umgqibelo wonke uyangiphinda uyangibiza ngesonto ungibizele ukuthi mfethu ngizokubona uhamba mthiya sontshikazi hamba kahle mngane wami uyohlezi unanendawo ekhethekile enhlizweni yami ufike kimi waphila impilo eyonqo waphila ubuwena wangayifika wawudubula mbatha lala kahle indaba yethu yohlezi ngithanda mngane wami
siyohlangana kwelisayo.